Sacela ukubengelela ngoMangothobane. Eh la kunebhodlela eligreen engilivezayo eligezayo kakhulu. Selibasizile abantu. Lelo bhodlela lihamba kakhulu ngamaphupha. Ngike ngithi umuntu uma eselitholile egeza angichazele. Nginamaphupha azovela after elisebenzisile. Suke ngifuna wona ukuze siqhubeke indlela siye phambili mayisegeziwe masethola izinto zenhlahla. Leli nanti ibhodlela leli engikhuluma ngalo manje leli libomvu. Leli bhodlela leli umuntu onalo njengamanje nomuntu osazolifuna into azongenzela yona uzongitholela ini ibomvu bese ngitholela nomcako omhlophe bese ngitholela nesibuko esisha. Ngizobe sengimtshela ukuthi lezo zinto akazenzeni. Sesikhathele uncenga inhlahla zethu ezisetshenziswa ngabantu. Sesikhathele uncenga amathonga ethu asetshenziswa ngabantu manje asisadlali nezingane. Manje sesifuna ukuthi kubuye izinto zethu, kubuye imali zethu, kubuye yonke into evalekile eyethu, qaqeka amafindo, qaqeka amathunzi. Lapho ke suke sesenzana sisuke sesifuna inhlahla ngenkani. Sesikhathele ini ukuncenga. Sisuke lapho sesivusa inhlahla ngenkani kuwe nasedlozini nakulabo abathwebula amadlozi nakulabo abashintsha imisamo. Sisuke sesingasadlali nezingane lapho. Umuntu uzongitholela lokho. Uma ulifuna ke leli bhodlela leli uyangifonela awungibuzi la ukuthi le malini mkhulu kanjani no. Uthatha ifoni yakho uyangifonela uyangibhalela kuWhatsApp. Le number yami evela la ile evelayo kuWhatsApp MTN. Sengisho ukuthi ungitholela lezo zinto zontathu. Wena ngifuna uyithenge wena ngesizathu sokuthi 1 ibomvu umuntu ogcoba ibomvu niyazi ukuthi ibomvu ugcotshwa amathwasa. Ibomvu ngelethonga yikho ngizofuna ukuthi lezi zinto ungitholele wena. Mase ke ngiyakutshela ukuthi yenza njani ukuze ikwazi ukuthi izinto zakho zivuleke. Nanti leli bhodlela engikhuluma ngalo. Manje sesiyadimanda sesifuna ngenkani inhlahla sesikhathelwe ukudlala abantu sesikhathele abantu abafikayo bezoshisela impepho emakhaya kanti bazothwebula. Siyathokoza Mangothobane lo. Sangoma esibhula ngonyezi ezinye esibhula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Dilikatshelwa abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Yebo kunjalo siyathokoza kakhulu.